voicemail. Sengifanele ngibone. Yay. Hey. Sorry. Mina ngathi uthi usendlini. Ufika kanjani la wena? Yima. Kwazi vele ukuthi uyathanda ukwenza lento le ngithi ngishiya endlini kade uzela epark. Sorry zelani. Imani, Ukhulumela isiphatha Graduate. mina ngikhuluma lo Graduate. ngijwayela kabi. Graduate. Wena siphatha two angeke ngikhulumela nathi. Ngikhuluma nawe wena. Manje wenzela. Ngithanda ukukhuluma. Mina ngathi usendlini. Angifuna nathi yakho. Wenzela. Graduate kodwa unjani? Nathi. Wena ngitshana ufuna la. Ngifuna ngisendodeni yami. Ufuna siphosa yami. Akathena ukuthi khona mina. Akaze ngitshele mina. Umuntu othina namhlanje. Ngizala noma umuntu wakhe. Ngumzala mina siphatha namhlanje kuwena ngumzala noma. Cha ngumzala mina. Sukani ngumzala wakho. Sukani ngingumzala wakho mina. Uzongilalela kodwa. Mina ngumzala. Uzongilalela kodwa ke. Okay. Ngisho bese ngiqedile ukukhuluma. Imaki, ima. Okay, khuluma mthini. Mawendi. Yebo. Wena ufika kanjani ngibizanga la mfethu? Yabona nje yonke lento yenza mfethu nje. Hawu. Hayi khulileka ke mina angihlangene kodwa ngize kumuntu wami sobona ukuthi kwenzakala. Sorry. Hey la. Imani bafethu. Sipho sathi uzokhetha ke. Hayi shothi uzokhetha. Uzokhetha ke. Hey, mangithethe mina. Awusuka nami sengithethe. Hawu, ngazi ngithentelana. Imani bafethu, imani phela. Kodwa imani. Graduate woman now face. Awu, shothi uchoza lentombi yakho. Angichozi Shothi uchoza yona lentombi yakho ngihake. Kanjani? Sorry sis. Angaze ngitshela ukuthi khona wena. Mina ngikwazi wena. Mina ngazi ukuthi umzala wakhe. Umzala mina. Wangitshela kanjani ukuthi khona nomzala wakho. Angazi. Mina mawungibuka sinayithoba ukuthi siyafana Angazi phela. Abantu abafani ngeke ngize nifane nonke ngithi. Musongijwayela wena siphosethe indoda yami. Yazi siphosethe ukhuluma iqiniso ukephi? Na. Hayibo.